Kubingelele mbukeli kwesimanje sikulethela zona ke indaba ehamba phambili njengaso lesikhathi ke lokube emgxeke njalo ke uJumbo ngesenzo ke asenzayo lapha ke ukuthi ke afise ke noma ke afune ke ukushaya ke unyaka noma unqamula unyaka ngengoma yakhe afeaturishe kuye ke ukhuzane ke indlamlenze ethi ke noma ungavala abalandeli ke bazuse ke izimvo zabo lapha ke einkundleni zokuxhumana nangu nje omunye ke uyamfisela ukuthi ngempela ke engawushaya ke unyaka kodwa ke bese ke ebona ukuthi ke ngempela ke ikusasa lizomphathelani uma ngabe ke eseunqamulile ke unyaka edlule ke ingoma kaMthandeni ke ethi iguchi mbukeli ngaphandle kokumosha ke isikhathi nansi ke le video ke engikhuluma ngayo lapha na sesohlangana ke ezathi imbukeli kwi comment section sizo uvo lwakho wena ukuthi ngabe uthini kuyokuphatha kahle noma kuyokuphatha kabi ke unqamula kwengoma ke kaJumbo unyaka ethi noma ungavala afeaturishe kuye ke ukhuzane ke umfoka Pongose siyabonga Bhuti Jumbo nethimba lakho I myself personally I don't mean ukuthi you must withdraw on such an amazing opportunity or experience in your life ukuthi ungene kuyi Song of the Year uphinde futhi uhlukanise ulentozana unyaka okhozini la okusuke kulalela abantu abangaphezulu kwa 10 million ngomhla ka31 kuDisemba but one thing I can guarantee you angufiseli ukuthi kubantu you won't be the same as before. Numbers don't lie. Ama streams wonke avulelekile. Like there is a transparency when it comes to this thing, your music, ama platforms lawa or Shazam, Apple Music and whatsoever. Even ngisho support niyayibona. Angisho ukuthi you mustn't fight ukuthi nibe lapha. But the thing ungawasebenzisa amandla emali ne support. But there is something called majority yabantu. Ukuthi bona bawobethini ngalo ngalelo. Ukhozi nencindezelo linayo ingesimo sento eyenzakala last year eyayingaqali but ayinakekanga ngoba yayingenayo into ena nomaskandi phakathi phela ufuna sikhuluma iqiniso singalokho sikhohlisana sibulalana ama career omunye nomunye emculweni nje ubona icareer ukuthi uzoba kanjani kubantu angisho icareer yakhe izofa but uzoba kanjani kubantu ngiyafisa ukuthi lezi ngoma engathi ngangena zonke nawo lenenye yalaba aba red nayo ingene phakathi gush nawo ungene bese uyawina futhi sibona ukuthi reflect back izothini uzokuyikwazi ukuyi-enjoy leyo victory leyo. It's a victory that you won't enjoy at all in your life. It's an honest truth. Most streams wherever you go ayikho ingoma ekhompyutha nelentozana nelento leneguchi. I think ukhoze at some point kufuna kube nezinto elisebenzisayo lingasebenzisi le yamandla emali ukuthi imali ithini ngoba uyangakwazi even ukuyisponsorisha into yakho but uma uyisponsorisha into ayikuthathi kubeke lapho kumele ngabe uyakhona ngoba abantu bayalazi iqiniso nezindlebe zabo namanye ama artists ayalazi iqiniso just that they won't tell you into kuyiyona yona bazosaba ukusho lezi zinto ekanjalo iqiniso lelo ke kodwa iqiniso vele alinayo indawo mangathiwa lishisa somewhere kusuke ngabe kungaselisi lona I think